ekaJakobe wokuqala ivesi elokuqala. uJakobe inceku kaNkulunkulu neyenkosi uJesu Kristu uyakhonza kuzo izizwe eziyi12 ezihlakazekileyo. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo anothi kungukuthokoza kodwa, nazi ukuthi ukuvivinywa kuwukukholwa kwenu kuveza ukukhuthazeleka, kepha ukukhuthazeleka makube nomsebenzi opheleleyo, ukuze nibe ngabapheleleyo nabangenacala, abangasweli lutho. Uma-ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu, obopha bonke ngobuhle, engajakadi, khona uyakuphiwa. Kepha makacele ngokukholwa, engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho yiNkosi. Umuntu onhliziyo-mbili, oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke, umzalwane ophansi makazincome ngokuphakama kwakhe, kepha oyisicebi makazincome ngobuphansi bakhe. Ngokuba njengembali yotshani uyakudlula, ngokuba ilanga liphuma libalele libunisa utshani, imbali yayo iwele phansi, nobuhle besimo sabo bunyamalale. Kanjalo nesicebi siyakudlula ezindleleni zaso. Ubusisiwe umuntu okhuthazelayo ekulingweni, ngokuba esivinyakeni uyakwamukeliswa umqhele wokuphila othenjisiwe yiNkosi kwabayithandayo. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu angeyengwa ngokubi, naye uqobo akayengi umuntu, kepha yilowo nalowo uyengwa ehuhwa ngezakhe izinkanuko. Ehungwa, uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Ningadukiswa, bazalwane bami abathandekayo. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu, zehla kuye wokukhanya okungekho kuye. Ukuguquka nesithunzi sokuphenduka ngokuthanda kwakhe kwasizala ngezwi leqiniso, ukuze sibe ngabokuqala bezidalwa zakhe. Niyakwazi lokho, bazalwane bami abathandekayo. Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa, aphuze ukukhuluma, aphuze ukuthukuthela, ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Ngakho lahlani yonke insila nokubi okuvamileyo, namukele ngomoya omnene izwi elitshaliweyo elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Yibani ngabelenzayo izwi, ningabi ngabalizwayo kuphela, nizikhohlise, ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo, lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni, ngokuba uyazibuka, amuke, akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo weNkulunkulu nohlala kuwo, engesiye ozwayo nje, akhohlwe, kodwa engowenzayo, asebenze, lowo uzakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Uma umuntu esho ukuthi uyikholwa, engabophi ulimi lwakhe, kungathi ngetomu, kodwa ekhohlisa inhliziyo yakhe, ukukhonza kwalowo kuyize. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kukaNkulunkulu uBaba yilokhu: ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo, nokuzigcina kungabi yicala lokwezwe.